Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sisebenza ngama-formula. Uyabona ke, sibheke ukuthi isibalo sethu sithini. Sithi ke kumele sishintshe izinga lokushisa nokubanda kwama-Celsius, sishintshe phela ibe ukuba ama-Fahrenheit. Uyabona ke, sebasinikezile iformula yama-Fahrenheit. Bathini? U-Fahrenheit ulingana no-9 phezu kwa-5 bese sibheka ke u-Celsius bese sihlanganisa no-32. Sesobhala ke isibalo sethu. Lapho ke kuno Celsius khona sizofaka ke u25 ngoba phela sebasinikezile izinga lokushisa kwa Celsius. Yabona ke sekushoda nje ukuthi siwuphendule. Siyabhala ke sesibhalile ke isibalo sethu, safaka ke uCelsius. Asibale ke ukuthi uzosinikezani. Kuyafana phela u25 uyafana no25 phezulu kwa1 anithi leyo fraction iyafana no25. Manje ke kuze kube lula sizohlukanisa ngo5. Basihlukanisa no5 sithola phela ukuthi u25 bohlukanisa no5 usinikeza 5 futhi ke bophinda phinda u9 ngo5 uzosinikeza ngakhi 45. Uyabona ke bese sihlanganisa ke no32. Manje sesikulula ke manje sesihlanganisa u45 no32. 45 omhlanganisa no32 kuneza ngakhi 77. Yabona ukuthi isibalo sethu sesiphendulile kalula kanjani. Ngiyathemba lokuthi kukusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.